Budisaziso igama uTP the Prince wakamsomi from Umndeni Health and Beauty Products, ikhampani sisuka kuyona Umndeni Health and Beauty Products. Iqhaza ke mfethu engilibambile libizwa ngokuthi i-brand promoter, ukuthi ke ukukhangiswa kwayo ikhampani, kodwa ke umsebenzi omkhulu kakhulu ukukhangisa umkhiqizo noma ke isigcobo esikhiqizwa yiyo le khampani esibizwa ngokuthi Umndeni Skincare Petroleum Jelly. So yiwo leyo mfethu umsebenzi umuntu akawenzayo under Umndeni Skincare. Sikhuluma nawe nathi lapha e-studio emsakazweni iKwezi usukela namhlanje. Thatha usube ukuthi kungani khetha ukuthi nivakashele ikuphi wenifisa unixoxele umlaleli weKwezi FM ekhaya. Saziso kokuqala nje mfethu sinephuthe sesilenzile sesiside isikhathi sabagcina abalaleli bomsakazo weKwezi FM ukubavakashela bukhoma. Siyanixolela. Uyasixolela. Siyabonga kakhulu. Kodwa ke okukhulu kakhulu abalaleli baye beyizwe ipromo noma ngithi advert ikhuluma ngomndeni skincare, mhlawumbe umunye egcine nje ezwile lapho kodwa engabazwanga labantu bukhoma bakwamndeni skincare. So into siyethe enkulu namhlanje saziso bekunivakashela nje njengoba kade sanigcina sizo interacta nani ke sikhulume nani, mhlawumbe ithoma livuma sikhulume nabo abalaleli ukubakhumbuza nokubachazela ukuthi lo mndeni skincare abahlezi bewuzwa la emsakazweni iKwezi kuma advert kahle hle ngempela uyini bezoyikhulumela bukhoma mabe nembuzo abanye sikwazi ukuyiphendula. So ilokho nje mfethu akukho okukhulu okutheni sikuphethe just nje kunivakashela ke so spend isikhathi nabalali beKwezi ngoba bangabalaleli abanye esibakhonze kakhulu abalali beKwezi kakhulukazi amalunga kaMasibumbane nabalaleli nje benhlobonhlobo. So namhlanje sithi asibavakashele nje nabagcobi ke bomndeni skincare sizothi nizoshaya bona sizothi shaya